namhlanje azositshela ukuthi isinqumo uzosikhipha nini. Kodwa maye babo abebekhona bebemayoyana njengenkukhu enethile. Silalela ukuthi bazothini. Kodwa sineqiniso ukuthi sinasikhuluma iqiniso nje. Ikakhulukazi ngoba umlando womkhonto uyaziwa. Awuyona imfihlo. Sumkhonto nje ngaleya nkathi kwaku military wing, manje i-political party. Bethi la asikwazi ukugibela enye inqola esingayaziyo, sigibela lesiyaziyo umkhonto wesizwe. Ngoba sifuna inkululeko izigcwalithi swi kube yithina esiphetheyo, singaphathelwa abantu abangakwazi ukuphatha. Ngiyabonga ukuthi umkhonto wesizwe ufike ngeinkani, ngoba lapho kuthiwa khona nakho uzobulawa kufuneka singabibikho, kufanele sifike emathuba sokuvikela. Uyabona nje ukuba khona kwenu la kuyinto enkulu kuwonke umuntu, hayi kithina kuphela njengomkhonto, kubo bonke abantu base South Africa. Ngoba bayazi ukuthi ikusasa labo lisemkhontweni. Akekho ngokuphikisa lokho. Amaqembu akhona njengamanje awamaningi mayibabo. Kodwa asisiza ngani? Athini nje kuwezwe nje ukuthi athini ngempilo zethu na. Ona kuthiwa gcwalele incwadi esobe sibuka kuyo mas vote. Aweze ukuthi athini. Naye ANC siyashwashwada kulezi insuku. Awusayizi ukuthi ithini. Ngikuthanda ngempela yashwashwada omuntu umfana ukuthi uyabona isikhuluma kanjani. Umkhonto awusho njalo ukuthi umkhonto siyafika, siyashintshizwe, siyalungisa, siyakhuleka ngokuphethe. Ethike lapho. Zizwele kahle.